What's up, Bafethu? Please enjoy the video. Don't forget to like and share and subscribe. Shusho Bafethu to boys, I'm sure to run down choppers going. I'm back with another episode, season 2, episode 2, Bafethu. I hope episode 1 was nice, Bafethu, but Joe was included, it's fine. Yeah, but I think this episode is gonna be better, no? So I was busy then to shy span, Bafethu, span, not going to tell my beef, DM me that on my number, our pants, Dana. So that my food get beef no muntu food get na yang so sure Bafethu, I'm back, and so I'm back with Speecho here mfethu mani. With what? Speecho baba. Bangazi name? ngo speecho afili mina ngokhopholo ntwana. Diploma vakho man. Diploma ngayi central uchiyam. So nje ngifuna kusiza ngani? Ngifuna ukusize khona enye intwana mani yangilandela intwana le man. Simva wami intwana yami. Ngani khot man? Ingilandela intwana yami ngichiri yami intwana yami kunini. Ayikhuziki le ntwana le. Media kubani? Media yami uchiyami. As media mu uri intwana yami diploma ngayi Kenza etsho. Diploma ngayi Kenza. Yeah, etsho. Yeah. Mayile ntwana le mani ibusy la. Ila ntwana yami kule media manje ngifuna ukuyitshe ukuthi mani relax mfethu. Yayithola. Yeah mfethu mani. Oh so wena maqala ufuna kusiza ukuthi like yenzeni mfethu. Ngifuna uyikhiphe ntwana le emva kwami mina ngoba mina ngizoyikhabatha le ntwana le. Ngoba no nabifa. Ntanga ngizoyikhabatha into ngizoyigwaza le ntwana le. Ayimamili le ntwana le. Ngozi uyabona can see nama ring. Yayithola. Mfethu man. Itikisi leli maqala. Na kanjani uchiyami. Yayithola. Ulandela small. Kuphi intwana yami angilandanga la small. Yazi mos isibhayiswe endaweni zakhona mani. Endaweni zakhona. Yeah. So le ntwana lefele azi ngizofunani. Ngizofuna ukuyokufaka la somewhere yabona endlini. Bese ngibize le ntwana lena singringe naye bese ngiyatshela ukuthi yisi ngizele yangithola for yini nini. Ngiyakuthola bona. Ngafela unangaki khot man? Mina ngina 17 no child. 17. Yeah. Yakhoti njalo. Yayithola lethu engafuna ukubifana intwana encane. Intwana encane. Yeah, intwana encane le. Ngafela njalo. Yeah. Fela intwana lethi sibize quick bese soqeda lento yenu quick yangithwala. Afid. Sure man. So Bafethu, I'm back. So ngiyene njalo le abafana so maqala phuma va ubani? Afide mina ngustumza Bafethu. Ngiphume eKenza. Khot man real name? Ngitumela Fide. Tumela diploma va. Ngime eKenza Fide khotman. Unangaki njami? Yeah, Mfethu wafuna ukwazi imali. Uba le ntwana lebe iswena uyintwana encane. Afide khotman lami ngina 16 Fide. Na ngathi nabantwana kawo. Kanjani khotman lami. Manje siyangithuka manje khotman. Ya de khotman. Khotman. Yazi ngibizele novela. Sure. Ngibizele. Angicava ngithuthi ufuna ukwenza i-interview. Uzongibuza ama-question. Angazi khuluma Thiyama. So yimaqala kubizele khona enye eBA ethi wena ubhizi media yangithoma. Kanjani manje? Phela bheka thi sibize sorry ngana yangithoma. Ubani kahle lo? Yena so uzoyibona ma. Shute ni busy nabaningi kahle. Ulandelela abaningi. Esho Thiyama. Ungibizele yona la khotman. Ngayibiza. Ula. Come on. So shivile. Sondela njalo. Cameraman usiveze la ngithona. Usivele kande inhla sami. Imali njalo. Kaya shala intwana lezi yabona thule kanjani le? Inkinga le ntwana zibifana nami yayithola. So lamacala. Mina Fide khotman angiyivi. Ngithola. Sure. Manje untanga makathi ngiyabifa nama understand ngithola. And khotman vele ngoba yeah ngiyamhlonipha ngithola. Manje kumcovela image. Kanjani Thiyama? Khamba wena nje amfuna ukuthini kule nhleke. Ngifuna ukutshela intwana le isuke emva wami yayithola. Isuke ngingasangilandeleli mina nemedia yami yayithola. Fide khotman mina ngizokubuza ubani media yakho? Mina media wena ulandela abani kahle kahle? Khotman. Yayithola. Kuna manje ngikhipha amagama manje bazothina abantu. Yayibona le ntwana le idelela ngani le ntwana le. Yeah, ayingihloniphi le ntwana le. Ikhuluma mangithi yangihlonipha ayi. Ngike ngakudelela mina khotman lami. Le ntwana le ivani media yami le ntwana le yayithola. Phambi kwakho. Yayibona into le njani? Bayakudlela. Yayibona that's why mina ngifuna ukutshela intwana ngithi indoda ume kancane ma.
Yabona. Afede. Anye ngikushaye le bodyguard enye le makanya ngikushaye. Afede. Yangithatha tough lentana le. Obvious ngibona ngathi uyasondela kancane kancane. Anyeke makanya ngikushaye. Afede. Mina Fede Khotman angibhifi yangisona. Yeah. No, Maka mina mangibona mangibhekile ngathi uyobhifa nawo. ngoba ibhizinisi nemedia. Fede wena macala lesisayo. Mina pheka mangiya la ukuyomshela akangitshelanga umusu ukuthi ujola naye ngizothini mina. Uvela ngifaka. So wena khambeni kuze ngimtshole kwenzakaleni. Abona sofuna ukungibuyisela emuva manje. Hamba Ngokubuza Fede ukuthi ujole naye how many months or how many years? Dala ngitshola nalo muntu lona manje. How many months? How Yeah, many Joe. years? Dala ngitshola naye ngithi ngisakhumbula ngicaleni nokuzishana yabo. Sekinto yaleak dala manje. Fede mina ngina 2 years Khotman. Yo. Yabo yona iphusha 2 years yethu. Yabona ukuthi ngikhweti kuyo le ntwana le. Yabo. Wena udonsa many years utshwana lo mntana. Mina ngibe ngidonsa bo ma 3 4 ya. Yabo. Kahle kahle le nsayza le eyakho le. Imedia le. Le nsayza yakho le ingenzisa icheek lento yakho le. Yabo. Singa wena isukube la uyadelela uchiyama. Kanjani Khotman? Phela mangiya la athi ngicocele kwenzakaleni. Yenza kanje Khotman. Yeah, don't touch the mic. Your father didn't bite. So na vele lesi uyasilahla noma khambani. Ndangalisi shoot manje ngizosigaba mina yethu. Sure. Ngoba le out le. Kanjani? Mina ngisasifuna angithi uthe sakho angisasifuna. Yeah, mina ngithi ngizosiyeka uchiyama. Sure. Kanjani? Wena ungaqhubeka naso. So na njalo mina ngigrand. phigwa inkabi. Kanjani Khotman lami? Angithi bengidla ikota Khotman lami ngithatha i-2p. Ngithole ngidla ikota ngithi. So ine taste ekota nje obile. Azange ithilahle maka by the way fela sengilahlile Khotman. Yeah, siphumela njani? Sure. So wena maqala uzophuma nale uzosuka emedini kantwana. Untanga Uzoba vele nikama le media yakho. Urithabile uchiyama. Rethabile. Yeah. Fela. untanga vele ntanga. Lentsasa le yakhe ni umsuthu njani? umsuthu Fede Khotman. Yeah, ngisuthu njani ngathi uzilumi. Afede Khotman la ka. Chere ai ne se ke lahlile vele ke mjweditse le yena ntho. Friday ke ra gae. Wena ke so batla. Ai futheka ke so batla. Then wagcina setsala. Wetsa ntho etsitseng me buile kontanga ngoba nina sa shapile nke. Eish. Ufele shoot wena ufuna ukungitshela ukuthi Khotman wena wayini? mina ngiringa isiZulu uchiyama. Umzulu wena. Yeah. Fela ke. Yethu shoot ntanga le ntwana le ifuna ukuthi le meli le ngitshelile ukuthi hayi bezishana. Yethu mina ngitholile ukuthi hayi ntwana le ihlangana nemedia le. Manje lethu ngifuna ukuyitshela ukuthi hayi ndoda suka Why la. ubuza mina ngabe ubuza i-maid yakho. Sure. Mina ngizi kuwa uchiyama straight angithi mina sifisana njengamajita wethu. Afede Khotman. Mina sifisana njengamajita sitshelana ukuthi ha maniku kanje yethu. Khotman lami. Silungise lezi zinto fast man. Fede mina ngithola ngingathanda ukuthi siyibize uyongithola. Maka ukuthi iyovakasha ngithola. Yeah. Mesingayibiza Fede izozikhulumela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Uthanda bani ngithola. Mina ngoba manje sengiphumile. Aye. Sichaya Khotman lami ubani isikhathi ngifuna ukuvaya Fede. No njani uyodonsa boma. No yoshaya Fede yoshaya 4 Khotman. Ujahe kanjani? Ngama uniform. Bang yabo uyabona. Idonsa mfethu unzima mfethu. Mfethu Ubuye bengibuke bayikota kanti. Afede macala ngicela uhlukane nemedi kagawu yangithola ngoba uzokushaya untanga ngoba ngizomiyekela untanga Manje mangishayekile mangiyibona. Phande munye ngithi diploma nabo stoko wadwa. Ayikho lento leyo ngizombiza. Fede mina How do you feel macala athi uzombiza? Mina ngisena flow about uchiyami. Ingaqhubeka naye nje. Ngiyabona Khotman la. Yabo ingaqhubeka naye. Ngiyabona. No ePC ephelile. Hayi sisigrand uchiyami. Afede shout out Khotman. Yeah. Shout out. Yeah. Sure Khotman. Yeah. Sure uchiyami. Njami. Khotman. Mangibona Khotman ngicela ngishaye Fede ne. Ngeke uthami ngike kushaya. Sure. Seyiphelile lento yethu. Siyayiqeda nenjani? Sure. Yeah, shout out boy. Sure. Yeah, njami I hope ukusizile ne Fede. Ungincedile uthami. Fede njami. Yethu. Fede yamlahla lo mntana lo. Hayi singisuke kuye uthami. Phumela yabo. Uthole umunye awufuni ukuphandele bunye Ngikrena uthami indoda yaziphandela ngithi uyazi.
Oh no uzoncenga hayi busini. into i-right khululeka abaningi ngaphandle La soyiqeda nje. shosho Vayiqede ne. ula Kusakale kanjani? Eish. Uyazi into yami into engijwayele ukuyibuza le. So, how did you feel about this episode njani? Hayi. Big-grand. Hayi beyikani? Yeah. Afele bafethu nani sibonile episode iphelile kanjalo. So bafethu abokhupulo ngapha bo Stumza wadwada. Afele bafethu please like and share, subscribe. Don't forget to press the notification bell so that you can get notified when I drop a video. Yeah, so episode